kahle ngizokuhlonipha. Vuma ntombi ngifuna uphila. You're only for me. Size la kaZiqubu thina boMakhaye, boShombela, boMancinci, boNyawonkulu, sizocela isihlobo esihle phakathi emndenini wakaZiqubu. Sihlangene ngokuthi siganiselane, kodwa-ke okwanamhlanje sithe asike sihlangane sidlulise umcimbi okombethe. Lolu suku kumina lisho okukhulu ngoba abazali bami kade besuka kude, so like ukuthi benze lento kusho okukhulu ngempela ukuthi finally sekwenzekalile lokhu akade babekufisa and ngiyabajabulela. Bekuyisifiso sami sihlangane esikoleni naye sisabancane, bekuhlale kuyisifiso sami njalo ukuthi ngelinye ilanga kuze kufike kulolu suku olunje okungaphelile-ke, sithembe ukuthi inkosi izosigcina siqhubekele phambili. Ngibonge my own family yakaZiqubu ukuthi nje we've been sticking together kwaze kwafika lolu suku lanamhlanje. Ngiyabonga kuma wami, osisi bami, oZonjabulo. Ngibonge ifamily yakaMakhaye because if bekungeyona bengekwenzeka usuku lanamhlanje, especially uma wami ngoba sengithola umama omusha. Sizwa ngijabule ngendlela eyisimangaliso uma ngibona indodana yami enza kanje, egcwala isizwe esebhayibhelini elithi akukuhle ukuthi indoda ihlale yodwa, ngoba phela usenabantwana manje bakhulile, abantwana bafunde high school, owokuqala ufunda u-10 lo nyaka, owesibili ufunda u-8. Yini edlula leyo? Bese ngisho ukuthi engabe kogcinaphi, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi kwenzeka into emnandi engijabulisayo. Ngesikhathi bengimbathisa bememeza nabantwana bami asebadlule emhlabeni, nodadewethu bonke, no-anti no-anti bonke, nobaba wabo abantu abami ongasekho emhlabeni. Ngiye ngezwa nje nami ngifikelwa umunyu, ngafisa sengakuthiwa ngabe ubaba wabo ubekhona naye eduze kwakhe, ajabule ngabantwana bakhe ngokwenza kwabo kuze kufike kulesi sikhathi. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba umcimbi ofana nalena akuyona umcimbi elula. Siqale ekuqaleni kwaba ney'nkingana, iy'nkingana sayilungisa. Njengoba sekunjena nje kugcwele kanje kumnandi kanje, ngijabule kakhulu, ngiyabona ukuthi hhayi izogcina iphumelelile le nto le ade siyiqalile ekuqaleni. Besilethileke imbuzi ekuqaleni, ebekade imbuzi yokuqala bekuyindlabudla yomkhwenyana. Njengoba njengamanje sesifaka umkhwenyana, sisimthela ngenyongo, sivuma ukuthi umkhwenyana usefana nelunga lomndeni wala ekhaya, eluphawu lokuthi uma eqhamuka ekhaya noma eseqhamuka la eqhamuka khona, kuvele ukuthi cha namhlanje bezombesa. Baby, indlela ondijonga ngayo, baby, andigqiba. Bakhombisile ukuthembeka phakathi kwaleli khaya lakaZiqubu. Ngiyacela-ke ukuthi engathi ungaqhubeka baye phambili baze bafike ezingeni lokuthi manje sebeyagoqa bayashada. Abantu ba-happy, siyabonga nje nokuthi imindeni ibambisane yonke into ihambe kahle. Siyathemba kuzoqhubeka kube mnandi, uphinde futhi kube umshado, siphinde futhi sijabule njengoba sijabule namhlanje. So ngibafisela inhlanhla Impumelelo, bahlale ngokuthula nangokuzwana, bayiphathe kahle bobabili, ngiyabathanda. Kuyasijabulisa kakhulu uma beya phambili, sengathi othandweni labo nje bonke bangaphathana kahle kuze kufike ekutheni-ke babophe ifindo likasofa silahlane. Solokhu sikhona njalo sibasapotha thina njengabangani. I wish you well emshadweni wakho ninomkhelele and siyabonga kakhulu, umcimbi wakho ububuhle kakhulu. Ngifisela ukuthi benomkhelele, ngiyabathanda. Ngifisa baqhubeke njalo. Sifuna umshado kayiqhubu nje. Sifuna behlezi be-right. I wish them nothing but the best in life. I wish them umshado owakhele phezu kwesisekelo saNkulunkulu. Kule ndlela oyiqalayo mfethu, please mfethu, hlonipha u-madam mfethu, hlonipha umayiqubu mfethu. I love him so much and I don't see anyone engaphinde ngimthande beside him. Siyathemba ukuthi-ke akupheli la, siyogcina sifikile sikwazi ukufasa ifindo.